Nkosini yethu wakufela uJesu wakifela mina wabafela abantu bonke bese basindiswe imikhuba yalomhlaba ayisizi lutho sinovalo siyesaba siyethembe lutho wakufela uJesu wakifela mina wabafela abantu bonke bese basindiswe masibheke ngaphezulu enkosini yethu elenzile lo lizulu kanye nezwe lethu wakufela uJesu wakifela mina wabafela abantu bonke bese basindiswe siyakubusiswa thina ekuseni kwethu sibe nakho ukuzwelethwa wakufela uJesu wakifela mina wabafela abantu bonke bese basindiswe. So funa ukukhuzana Isaiah 53 verse 1 verse 5. Isaiah 53 verse 5. Ithi yebo walinyazwa ngenxa yesiphambeko sethu yaqhotshozwa ngobubi bethu isijeziso siphezu kwayo ukuba sibe nokuthula nangemivimbo yayo siphilisiwe thina. uJesu lo owalinyazwa ngenxa yethu nangesiphambeko zethu waqhotshozwa ngobubi bethu wajeziswa isijeziso sasiphezu kwakhe engenzanga lutho kepha eyenzele ukuthi azofela thina ukuze sisindiswe sibe nokuthula nangemivimbo yayo siphilisiwe thina sonke sidukile njengezimvu yilo nalo uphendukele endleleni yakhe. Sonke sidukile njengezimvu yilo nalo uJehova wehlisela phezu kwayo ububi bethu sonke. Sathi sina sidukile njengezimvu yilo nalo uhamba ngendlela yakhe kepha uNkulunkulu wamehlisela waze wehlisela nezono zethu phezu kwakhe. uJesu Kristu engenasono evela ezulwini kepha ngenxa ukuthi uze ukuzosithenga ngothando analo ukuthi sibuyisane noNkulunkulu ngoba injongo kaNkulunkulu noma esenza wayesenzele ukuthi njengoba singabantu wayesenzele ukuthi simkhonze
sihlale ngaso sonke isikhathi simdumisa simkhonza. Kodwa ngoba singabantu inhliziyo zethu zibheke lapho ezibheke khona, zifuna lokhu ezikufunayo, lokhu uNkulunkulu akufunayo, sihambela kude nakho. Yingakho azathumela indodana yakhe engenasona ukuthi izosifela, izosibuyisa endleleni ukuze sikholwe, sithethelele isono. Thina sonke sasidukile njengezimvu maziduka endleleni, zihamba zigcwale isiganga, amadlelo zize ziphumele kwamanye amadlelo ezingafanelanga ukuthi ziye kuwo, ngenxa yokuthini? Ngoba zingenayo umalusi ozibhekile, ziyahamba nje zizulazule. Kepha uJesu weza wazosiqondisa njengezimvu, wasibizela kuye. Ngakho siyambonga uNkulunkulu ngoJesu Kristu amthumela, ezele eyedwa, ayindodana yakhe eyedwa, azange ayigodle ukuthi nje hayi angifuni ukuyinikela ngendodana yami yiyo yodwa nginikele ngayo kulaba abantu, kepha iyodwa, izele iyodwa wanikela ngayo ukuze thina sisindiswe. Akuncane lokho ukuthi umuntu asidelele thina ukuba sibe sendleleni enhle, sihambe ngobuqotho, sihambe ngokulalela. Akusiyinto encane leyo, kuyinto edinga ukubekezela. Wabekezela uJesu Kristu, noma sebemthuka, noma bemkhafulela, noma bemshaya, azange aphenduke, ngoba azi ukuthi akuzele emhlabeni ubuzofuna okulahlekileyo ukuze akubuyisele kuNkulunkulu. Ngala mazwi la ngiyabonga, ngoba u-Isaya lo, yingakho yabantu bakwa-Israyeli bakaJuda babeyifunda kakhulu, ngoba incwadi ababeyifunda kakhulu eyayibatshela ngoMesiya ozayo, ukuthi kuza uMesiya ozazala ukuthi azosifela izono zethu. Ngakho le ncwadi bebeyifundisisa, incwadi yelokhuzane ka-Isaya, ngoba siyabona ukuthi bebeyifundisisa le ncwadi le. Sibona nangomthenwa owayehleli enqoleni efunda, wayefunda incwadi ka-Isaya nalapho, ukuthi bokuyincwadi yomprofeti abamfundayo kakhulu. Ngakho siyambonga uNkulunkulu ukuthi nathi siyitholile, siyayithola, inezimangaliso. uJesu Kristu ebikezelwa ukuthi uyeza, nokuthi uzozalwa intombi uMariya. Konke lokho incwadi ka-Isaya yakubeka kwabasobala. Kodwa singabantu bayakhohlwa ukuthi kwakhulunywa ngayo. Uma esefikile sezelwe ngaleyo ndlela, abathokozi abantu, bakhuluma konke abakuthandayo. Siyambonga uNkulunkulu ngoba ngenxa kaJesu Kristu siyakwazi nathi ukuthandaza kuNkulunkulu, ukuba simbize, ukuba sihawukele, ukuba sithethelele. Siyakwazi ukukhuluma zonke inkinga zethu kuye, ngoba uJesu Kristu wasivulela indlela yokwenza lokho. Siyambonga uNkulunkulu ngalawo magama manje kuze kube phakade. Amen. Wakufela uJesu, wangifela mina, wabafela abantu bonke bese basindiswe. Baba wethu usezulwini, nonguyise Nkosi yethu uJesu Kristu, nokuhlangana kaMoya Oyingcwele, egameni elihle, egameni leNkosi uJesu Kristu, namanje Nkosi nomusa ngaleli hora esavumelana ukuthi sokhuleka ngalo Nkosi, size phambi kwakho ngalo Nkosi. Siyabonga Baba, noma ubuthongo budlangile buzipha amandla, kepha Nkosi sibonga ukuba siphikelele Nkosi, uwasihlale ezinyaweni zikaJesu ngaleli hora. Sibike konke Nkosi okusikhathazayo,
Sibonge konke sikwamukelisiwe ngenjabulo nangothando. Siyakubonga uNkulunkulu namandla. Siyakubonga mnini mandla onke. Baba, sibonga konke osenzela kona sisahamba. Sibonga namhlanje Nkosi yosipha Nkosi ukuba siyohlanganyela kwamntanakho ufikile Nkosi, ukuba siyomduduza Nkosi lapho Nkosi namandla onke eshonelwe umntana wakhe Nkosi. Siyazi ukuthi kubuhlungu kufelwa, siyazi kubuhlungu kushonelwa Nkosi, kepha Baba namandla onke ngoba sazisiwe ukuthi sizokufa singabadlulayo emhlabeni. Baba, ithemba lethu silibeke kuwe ukuba Baba noma sifica iy'nsuku ezinje Baba sihlale sibambelele kuwe, siphakamisela amehlo kuwe Nkosi lapho usizo lethu luvela khona. Siyakubonga Baba, siyakudinga njalo njalo enhlizweni zethu, sihole ngomusa wakho nangothando lakho Baba. Sibethembile, ngaphandle kwakho akekho omunye uyithemba lethu, mana njalo Jehova sibawu Baba. Ngizibeka Nkosi nalo udumba usezinyaweni nasemlenzeni ukuthi Baba ngicela ubohlolo lwasezulwini elizawudrena onke amanzi Nkosi asemzimbeni wami, ukuthi umzimba wami njengosindana namadolo Nkosi yasindana ngingakwazi Nkosi ukuhamba Baba nomusa. Ngiyakhuleka kuwe ukuthi Baba nguwe owazi yonke umzimba wami, lapho Nkosi kunamanzi angafuneki ukuthi ame khona Nkosi, ngegama lenkosi uJesu, ngegama lenkosi uJesu, cela Baba ukuthi aphume lamanzi lawo angadingeki emzimbeni wami, ngegama lenkosi uJesu. Amanzi alimitheke nguwe Nkosi, ngoba Baba namandla onke uma sengilokuphuza amanzi kaningi Baba ayehlele ezinyaweni sidombe njengoba ngibanda nemlenze ibanda ngiswele amakhasi emlenzeni, okuwukusho ukuthi amanzi agcwele lapha emlenzeni. Baba, ngicela wena ukuthi ungidreyine wona aphume ngegama lenkosi uJesu, ngegama lenkosi uJesu. uJesu eyinkosi, malibonge igama lakhe. Bona semini Nkosi ngibone umuntu esasingena naye isikolo kudado lemalowa primary, high primary Baba. Namhlanje ngimbonile udada ufikile Nkosi. Siyabonga ulokhuzana uNtombi u-Angelina Mandiwana Baba, sisambona sathokoza naye Nkosi ukuthi naye usaphila nkulunkulu. Udumo namandla nobukhosi bonke Nkosi yami bonke bakho. Siyakudumisa Baba, ngaphandle kwakho akekho omunye. Uthembekile, uyabusa, ukhona ey'ndaweni zonke ngey'khathi zonke Baba. Siyakumema ukuthi ulale nathi masilala amasango la Nkosi, sibeka wena ingilosi zakho emasangweni zisilinde Baba. Konke Baba okungalunganga kungangeni ngaleli jaridi Nkosi, kungabikho lutho liphazamela kule jaridi, ngoba wena Baba ukhona, ungumlilo oqothulayo, qothula konke okubi okungena ngobumnyama kungabona kule jaridi. Sithembele kuwe, sinikela kuwe. Noma ube lapha khona Nkosi, ube naye afunde, ayekele Nkosi ukuloko edlala Baba. Ngimbeka kuwe ukuthi Nkosi muphe ukuthi abe serious ngomsebenzi wakhe, naloko Nkosi ukuthi ukhethiwe naye abe kwikomiti lesikolo Baba. Muphe ubuhlakani nakhona lapho Nkosi, ukuthi Baba enze into ezoba nobuhlakani, ezoba nobuhlakani ukuba kusizakale nabantwana banye Nkosi. Siyambeka kuwe naye kodwa uSibahle uSihle ehambile lapho Nkosi, wena ukhayisa izindlela zakhe, indlela zobumnyama Nkosi zingasebenzi angezinazo ngaphakathi kwaleli khaya. Makade ahambe ayojabula ayothokoza nje kungekho lutho, makabuye Nkosi njalo, kepha imikhuba yalelizwa Nkosi ahlukane nayo ngegama lenkosi uJesu. Akazifihla kithi singamboni, singazi ukuthi wenzani, kepha ngeke azifihle kuwe Nkosi. Ungibona namanje, uyambona ukuthi wenza ini, thina sikwazi ukumbona. Ngawo sinikela kuwe konke Nkosi, naye yakhona phesheya kwesilwandle
naye siyambeka phambi kwakho Nkosi ukuthi ube naye ukuphuma nokungena kwakhe. Baba maluse ngomusa wakho nangothando lakho. Baba siyakhuleka nabohlonolo nabo eFourways umsebenzi Nkosi cela ukuthi bagcinele wona Baba ngomusa wakho nangothando lakho Nkosi, ukuze baphumelele kusenza abasenzayo umsebenzi abawusebenzayo. Yiba nathi-ke Nkulunkulu wokulunga, ngaphandle kwakho akekho omunye, sithembele kuwe. Nayo nokuhle lokho iklinikhi la evulayo mayiphumelele Nkosi, ukuze azokwazi ukusiza ingane yakhe. Baba angayiforce ukuthi ifunde into yena ayifunayo. Baba nangu ukhona la ngaphansi kwekhaya, mehlakaniphise naye asuke ebafaneni, asuke kumafoni alokafonela abafana Nkosi. Baba makazi ukuthi wena umbhekile, uba naye ukuphuma nokungena kwakhe Nkosi, sisindise Nkosi, sihawukele. Sibonga umusa wakho, sibonga uthando lakho, sibonga ukunakekelwa kuwe kangaka Nkosi. Udumo namandla nobukhosi bonke bungobakho, mana njalo Jehova Sebaothi, mana njalo mdali wezulu nomhlaba. Ngaphandle kwakho akekho omunye, wena uyithemba lethu. Siyabonga, siyakudumisa. Khulekela nabogogo abadala basesontweni bangasakwazi ukufinyelela phakathi kwendlu yakho ukukhonza. Baba uhlale unabo ngaso sonke isikhathi, bahlale bazendla ngawe nangezwi lakho Nkosi, yize sebahluleka ukufika Nkosi endaweni yokukhonza. Wena Baba ungabalibali Nkosi, omama Dube, umama uMsiya, umama ulihele Nkosi ePhiri, omama uHlongwane ngale Mletsane, umama Nkosi yami lona ole eAlbertine, umama Nkosi umuntu omdala ugogo Siyemi, umama kaDavid Nkosi, uMegi Baba lapho ekhona Megi Sibeko. Baba siyabasondeza kuwe bonke labantu abasakhona ukuhlanganyela nathi, kepha sibonga ukuthi wena ukanye nabo njalo njalo, uyabagcina, uyabalondoloza. Yiba nathi-ke Nkosi, nabo bonke Nkosi abagulayo, abanye siyabazi abanye asibazi, nalabo begula behamba siyabonga Baba. Nangabo unkosikazi kaHudla naye Baba okhona ngaphakathi kwethu, ukuthi Nkosi anganqotshwa yile cancer, kepha zabalaze ame Nkosi, ngegama lenkosi uJesu, ngegama lenkosi uJesu. uJesu enkosi. Abasezibhedlele siyababeka, abasemadrongweni siyababeka Nkosi phambi kwakho, ngona Baba uyafinyelela kuzo zonke lezi ndawo, ngelihle igama lenkosi uJesu. uJesu enkosi, balibone igama lakhe, udumo namandla nobukhosi bonke bungobakho manje kuze kube phakade. Amen. Baba wethu usezulwini, baphathe umngcwele igama lakho, umusa wakho mawukhulu, intando yakho mayenzwe njengoba yenziwe. Siphe namhlanje isipho sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba siwathethelela abasuka kuthina. Ungasingenisi ekulingweni, usindise enkohlakalweni, ukuba umbusulo wakho namandla ngawakho, nokungcwalisa bungobakho manje kuze kube phakade. Amen. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristu, uthando lukaBaba nobudlelwano kaMoyingcwele makube kithi sonke manje kuze kube phakade. Amen.
Mm.